Sawubona bhuti. Ngisacela ungipha ushukela la o-brown 1 kg. Sisi, le mali yakho ishoda ngo-10 rand. Hawu, bengingakwazi-ke lokho. Kodwa ngisacela unginikeze ushukela u-10 rand, ngizobe sengiyawuletha. Hawu, yabona sisi, la sisebenzi kanjalo. Kumele uyigcwalise le mali la nomthatha imali yakho wami. Ngiyaxolisa ukuxambukela, kodwa kuyonaka indlela elungile lokukhuluma nomthengi. Kodwa yazini, nalo 10 rand ofunayo. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Kuba ngamina. Cela ukubuza, ngabe ujayile? Ye. Kodwa kungani ungibuza? Hayi nje, bengimane ngiyibuza nje ngiphendula, kodwa hayi, anginani. Cebe simotisi fethu neteksi. Awushintshi? Yazi ukuthi bungangitshela nje ukuthi ngikulinde. Mase nginingi ithuba elanele lokuthi ukwazi ungiphoxa. Hayi bo, ngithi ngikwenzelani lokho? Angisiyena nje mina umuntu kanjalo. Futhi-ke ngaphandle kwalokho, nawu umuntu olungile. Phinde ngibonge-ke ngo yazi ukuthi ngiqonde ukuthini. Awume kancane manje, sekwanele mfethu. Busukwenzile nje vele lokho lapha esitolo. Kodwa awusho. Ngike ngakutshela ukuthi muhle kanjani, mfethu. Hayi cha, ngabe ngiqamba amanga uma ngithi ushilo, awukazi. Asho ukuthi bengifanele ngenduku, ngenza iphutha elikhulu ngalokho, ngiyaxolisa kakhulu. Phela wena uyingelosi, mfethu. Umuntu omuhle kunabo bonke abantu engike ngahlangana nabo la emhlabeni. Isizathu nje singenze ngayithola sengila phambi kwakho, bengifuna ukungincoma nje kuphela. Hawu, ihaba, kodwa-ke ngiyabonga. Mfethu, angeke ngikwazi ukuthi ngiyakuthanda ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumpe lelo gama seliphule kakhulu inhliziyo yakho. Into ebengiyifisa nje ukuthi mhlawumbe sazane kangcono, yabo, mhlawumbe ungitshele igama lakho konke nesibongo sakhona uma kungenzeka. Igama lami kuSanelisiwe wakwaMajola. Hawu, sekwenze njani? Mhlawumbe sekhona oku-wrong esengikushilo yini? Ya, empeleni cha, akukho. Ngiyajabula ukwazi, mfethu. Sihlobene kahle kahle, mina unkosikazi na ngamchunu. Hawu, ngempela. Lokho kusho ukuthi uwumfowethu, nami ngudadewenu. Yazi manje sengiya-understand ukuthi indaba amagazethi izwana kanje ngoba vele sihlobene. Kodwa ukukhuluma iqiniso nje, mina bese ngiqala ukuzizwa ngenye indlela ngawe. Kodwa-ke ngiyabona ukuthi kuzomele ngikuthathise okomfowethu. Manje awusho, wena uzokwazi ukungithathisa okwadadewenu? Ukukhuluma iqiniso nje, angazi. Because njengamanje kumele ngishintshe, ngincane imizwa yami ishintshe ekukuthandeni njengonkosazana kusasa. Ngiyincengela ukuthi manje ngikuthande njengosisi wami. Akuyona into elula leyo. Ngiyazi. Kodwa ngiyakucela ukuthi uzame. Nami futhi ngizozama. Sekuyisikhathi sokuthi ngigoduke manje. Ekhaya bangilindile. Futhi-ke ngiyathemba ukuthi ngizophinde ngikubone maduzane. Ah. Kodwa wanginikeza nje inamba yakho. Oh, ish. Damn it. Ifoni ngishiye endlini yazi. Kodwa ngingayibamba ngekhanda. Okay. Inamba yami ithi 076 163 163 6 975. Ngiyathemba ukuthi uyibambile. Siyosala kahle. 076 1636 975. Ngiphazamisana. Ya. Ah. Empeleni cha, awuphazamisi. Ukuthi nje bengakulindele. Awusho ngani vele ukuthi uyeza? Kusukela nini kumele ngibe nesizathu uma ngiza la? Ngoba phela ngihlezi ngifika la noma nini uma ngithanda. Sekuqale nini ukushintsha? Sithando sami. Ehlisa umoya. Akushintshe lutho. Uyanje nawe ngihlezi ngijabule njalo ukubona. Wena ithemba lamathemba ami. Eish. Ngicela ukulibamba. Ngiyaxolisa. Hello? Sawubona Nkosikhona. Ngabe ukuphi njengamanje? Ngisendlini mfethu. Indaba umuzi. Kade ngicabanga la. Ungaba nenkinga yini mangase ngithi ngizokuvakashela? Sispend u2 noma u3 hours nje ndawonye. Nini namhlanje? Hayi namhlanje. Manje. Sizohlangana la kade sihlangane khona emzuzwini ewu-30 kusuka manje. Sithando sami. Uyazi nawe ngihlezi kuthakasela njalo ukuchitha isikhathi esimnandi nawe. Ukuthi nje eish baby. Isikhathi ufike ngaso lesi singesihle. Uqonda ukuthini ngalokho? Sithando sami. Khona lapho kumele ngiye khona njengamanje. Kulungile hamba phela. Ngizosala mina ngedwa la. Lokho kuzonginika isikhathi futhi ukuthi ngikwazi ukuklina nala endlini. Ngeke ukwazi. Qonda ukuthini ukuthi ngeke ngikwazi? Khona umuntu engimlindele. Sithando sami. Ehlisa umoya. Akusiyona lento ecabangayo. Umngane wami from varsity lengikhuluma ngaye la. Uyangixaka. Uyaphuma ehamba noma khona umuntu oza la. Kokubili. Yazi ukuthini? Kulungile. Ngizohamba. Mhlampe ngibuye ngikubone. Ngimthanda njengosisi wami. Yeah, usaningi ngimthanda njengosisi wami. Eyi cha, kodwa ngiyamsaba ku-anti wakho. Hayi, akusiyena u-anti wami, usisi wami. Phela ngiyigwayi. Hayi bo, hawu. Manje uzokwenzani mfethu? Manje ucabanga ngakwenzani mfethu? Ah, ngikazi ngani. Hayi. Wena kumele ungitshele ukuthi yini ekumele ngiyilindele. Hayi, kanti ayikho into okumele uyikhathaze ngayo mfethu, khululeka, yezwa? Yeah. Sawubona. Sisi wami, uSanele ongihamba naye, isibongo sakhe wakwaMajola. Sane, usisi wami lo, sisi Mathembe. Hawu, sawubona Macingwane. Ngiyathokoza ukukwazi sisi. Uma ungowamajolo isibongo okusho ukuthi mina nawe siyigazi elilodwa. Yebo, impela kunjalo nje. Singaba ndawonye. Oh, bengikade ngiyibuza ukuthi yini enza uNokubonga asheshe ahambe, kodwa manje sengiyazi. Mhlawumbe uma ngingabuza nje, ubani uNokubonga? Oh, usho uNokubonga, intombi kaNkosikazi. Ah, no, sekwanele sisi. Ngicabanga ukuthi kumele siphuthume endlini mfethu, kuya ngokuya kuba late. Sani. Ewa zangijabulisa. Joe. Ngiyabonga phela ugcine ufikile yazi. Mina phela bengithi uyancokola wena uma uthi uzovakasha la. Ngicela ukuphuza. Ngoba uyimisele wangitshela nini? Ubuzongitshela nini ukuthi wena unentombi? Nkosinathi uzophendula noma uzobulebela ukubakaza la. Sorry. Cela ulalele mfethu. Bengizokutshela ukuthi nje bengisalinde isikhathi esiright ukuthi ngikhulume nawe kahle yabo. Nkosinathi. Ngiyaxolisa. Ukuthi nje mina ngibuye ngikhohlwe ukuthi mina nawe siwusisi nobhuti. Bengafanele nje ngabe ngikudinile. Kakhulukazi-ke ngoba phela nami nginendoda. Mangazi ngani ngidiniwe. Utheni? Utheni nendoda mfethu? Ngisho njalo Nkosinathi. Ikhona yini inkinga? Aw, mntasemzini ninjani? Hawu, sanibona bhuti njani? Hayi sikhona, singezwa kuyena. Saphila. Sazobheka ubhuti wakho khona? Oh, hayi lutho akekho ubhuti. Hayi, ayikho inkinga. Kusho ukuthi ngizobuye ngibuye ntambama. Hayi mntasemzini. Sale kahle. Siyabonga. Alright, bye bye. Sihamba kahle. Okay. Yeah. Nkosikhona. Ngempela ngempela Nkosinathi. Udinwe ukuthi nginendoda. Cha. Uzidinelani? Ekugcineni kosuku. Usisi wami wena nami futhi ngubhuti wakho. Hayi ke ngiyajabula ukuzwa usho kanjalo. Ngoba ngimelanga nje ukuthi siyekele imizwa yethu isenze sikhohlwe ukuthi mina nawe sihlobene. Hayi ke. Cabanga ukuthi sekuyisikhathi manje sokuthi ngihambe ngoba khona la ngiphuthuma khona. Ah kodwa Sane. Nokuhlala noma kancane nje noma 30 minutes ma ngiyacela. Ngebhadi ke ngeke ngize ngikwazi ngoba kumanje nje sengilate. Cela ukuthi u-understand. Nkosinathi, uyazi ukuthi akumele siyenze lento le. Ngicela ukuhamba. Alright man. Eish. Ngiyaxolisa. Nankinga. Usali kahle. Ye wena Sanelisiwe. Woza la. Yebo malume. Uphumaphi? Oh, ngiphuma kovashela umngane wami uMinenhle malume. Awuyeke uqamba amanga wena mani. Umina Hlathezi la ela ezofuna wena. Sengiyabona ukuthi usukhulile mntanami. Noma ngabe yini oyenzayo. Uqinisekise ukuthi awufaki lo mndeni ehlazweni. Siyazwana? Yebo malume. Usungahamba. Eh fakithi. Ake sithi kulumana indlebe la. Baba zitheni? Angazi noma ubafuna ukuqaphelisisana lezi nsuku ukuthi unokudlala ngomlilo. Kanti inkinga yomlilo-ke uma ulokhu udlala ngawo uyashisana. Ey baba. Ehlezi moya wakho. Usanelisiwe usisi wami. Bafakazi noma ubona mina ukuthi ubona isilima yini mhlambe. Okay. Ngiyavuma ke. Ngiyamthanda vele uSanele. Kodwa ngithanda njengosisi. Bafo, ngathi ngizokhathala le mbudane yakho. Angazi noma mhlawumbe mobona mina ubonela mhlawumbe ingane ezalwa izolo. Kanti futhi kumele uqaphelisise kakhulu ungase kube ingozi. Uma kulo samukelisiwe wakho wakamajola ngempela. Angazi ukuthi yazi ukuthi chaza ukuthini lokho. Ngoba lokho bekukhomba ukuthi ukuqala kwesiqalekiso. Ey. Mfethu mina angazi kanti ukuthi yini wena. Uyikhathaze ngobala ngento engathi shu. Uyazi lento engiyibone lapha. Ngibone ngokwanele ukubona ukuthi kwenzakalani. Angazi ukuthi kwaqaphelisisa yini ukuthi kusale kwafika uNokubonga. Wena uqhiphotheke nalo Samuke wakho lapha endlini. Wabela ukuthi mina ngimvimbe ngiqamba amanga ukuze ngikuvikele wena. Ngiyabonga bafo ngisizile mani. Eish. Hayi wakithi angisho lutho. Kodwa ke ngicela ukuthi ungisize ngokuthi uhlukane nalo Samuel sewakho udlalele kude naye. Ngoba izinto sizophuma esandleni. Kodwa bafo mina ngizokhuluma kangaka kanti nawe. Ngizokutshela kuze kube kangaki ukuthi angithandani usanisiwe usisi wami mfethu. Angikulwisi wena wakithi. Kuphela nje bekuyisixwayiso sokuthi lo mlilo lokhu ukhwezela ugade ungakushisi. Ungaqhubeka uhle. Sazowadinga lamandla. Wow. Sithandwa sami kwaze kwakuhle. Imali. Ufuna ungitshela ukuthi uwena wenze konke lokho engikubona la? Ah mama, into ezincane lezi. Bamba lapha. Oh. Ngiyabonga. Wow. Uhlale phansi mama. Okay. Ngaze ngajabula mama ukukubona. Nami ngiyajabula ukukubona sithando sami. Engabe lakithi idlozi ngilenzele into engaka ukuthi selingaze ligide libheke ngakimi bese lingilethele inkosazana efana nawe. Hawu, kahle bo sithando sami. Ihabe lingaka. Hawu. Awuse lapha ke mama. Oh. Phela namhlanje ngiphethe inoju mama. Ngithemba ukuthi izokwehla kamnandi. Nothando lwethu sizolukhuphula zilibeke kwelinye izinga. Hawu. Wasuba serious kangaka manje. Awungitsheli yini lo ngizela nayo? Ah mama yehlisa umoya kubi kakhulu. Ukuthi ngithe udaba mangilibeke ethebeni kwabadala. Base bengitshela ukuthi kuyihlazo ukuthi sengaze kufohle inkomo esibayeni umnumzane engadlile. Base bethi ke umalume ungcono besondela ngasekhaya bezozwa ukuthi ubaba udlele esitsheni esingakanani. Hawu. Ngiyajabula ukuzwa lokho sithando sami. Kodwa awusho uplana ukuyenza nini yonke lento? Hayi. Kuthe uma kukhulumeka kwavela ukuthi kungcono kule mpela sonto esiya kuyona. Kule mpela sonto? Kodwa sithando sami, ulwesibili nje namhlanje. Okusho ukuthi lento oyishoyo kufana nokuthi into yakusasa phela. Awu mama yini khona inkinga lapho? Ikho Cha, kahle kahle. Ayikho inkinga sithando sami. Ngiyajabula nje ukuzwa iy'ndaba ezimnandi. Kuyikona ukuthi bengingayilindelanga. Oh. Ngicela ukuyibamba. Hello? Ngiyakukhumbula. Futhi ngidinga ukukubona njengamanje. Hawu, angeke ngikwazi phela ukuvele Hello? Hello? Yini mama onye kuba khona usenyathela amakhona. Hayi, akukho kubi sithando sami ukuthi sekhona la kumele ngiphuthume khona manje. Ngiyacela ungibambele. Hayibo. Ngizobuye ngikubone ngampela kuyaphuthuma. Sami. Ngizokubona sithando sami. Nkosi khona. Kumele siyiyeke lento esiyenzayo. Asikwazi phela ukuthi siphile kanje. Okay. Angeke ngize ngikuphike ukuthi nami ngisemathandweni nawe. Ngoba ayikho nje enye into engisakwazi ukuyicabanga ngaphandle kokucabanga wena. Yazi futhi okungithusayo nokungikhathaza kakhulu ukuthi nje angikuthathisi okwabhuti wami noma okwamngani wami kodwa ngikuthanda njengomuntu wami iphakade lami uqobo. Yazi inhliziyo yami yavele yathamba. Awulapha umphefumulo wami. Ya. Into engijabulisa kakhulu ukuthi nami ngizizwa ngendlela efanayo. Ngiyazi Nkosi. Kodwa nje still I-boyfriend yami ithe next week icabanga ukuthumela umalume bayo ekhaya. Lokho kusho ukuthi mina ngiyagcina ukuba la. Cha Sanele. Nokwazi ivume senzeke leyo nto leyo. Angiyiboni impilo mina ngaphandle kwakho. Hlisa umoya. Futhi ngiyacela ukuthi uzame uku-understand isimo ngoba nawe uyasibona ukuthi sinjani. Ngiyakuvuma ukuthi ukwenze lokho ngaphansi kombandela owodwa. Okay. Imuphi-ke lowo mbandela okhuluma ngawo? Ngoba mina ngingenza nanoma yini ufisa ukuthi ngiyenze. Uma ngabe nje uzongivumela ukuthi ngihambe emva kwala. Uthe noma yini? Yebo, noma yini. Yazi uma nje ungangivumela ke ngithi manqa kancane. Ukuze phela ngikwazi ukuthola i-closure. Ngingakuvumela-ke ushada nale ndoda Hayibo. Uyazi ukuthi lento oyifunayo ingasibangela iy'nkinga kanjani? Ngoba phela ingenza ukuthi izinto zibe worse kunalokhu eziyikona manje. Awahle Sami. Ngiyakucela. Iyona kuphela leyo indlela engangisiza mina ukuthi ngikwazi ukuthola i-closure. Awuzama ukungincenga-ke. Kuqala uma ngincenga ngizovuma yini? Wena ngincenge sobona lapho ukuthi ngiyavuma yini. Ngiyakucela. Okay. Kodwa zothi manqa kanye. Akukho okunye sokwenza. Kanye. Ngiyakuthembisa. Ngampela? Siyavumelana. Ngampela? Uma usukuyenza le nto yenzayo, asikho isidingo sokuthi uzizwe kabi ngale nto eqeda kwenzeka manje. Uyangithanda, nami futhi ngiyakuthanda. Siyathandana. Cha Nkosikhona. Lento eyenzakalile bengafanele yenzeke. Ibiyiphutha nje elikhulu kabi. Sane, ayiqondile le nto eshoyo. Ngebhadi-ke. Ngiqondile. Uyazi ukuthini? Bengigcina ukuza la. Futhi nawe ngeke uphinde ungibone. Kodwa Sane, Nkosikhona, kumele sibhekane neqiniso. Asikwazi ukuba ndawonye. Ngiyekele ngihambe. Sithando sami. Bengikhathazekile ngawe. Cela ukuthi ukhulume nami. Mhlambe nje ngingakwazi ukuthi ngikusize. Kanti yini lekudlayo? Sithando sami, ngiyayibona imizamo yakho kodwa ayisasizi. Uqonda ukuthini ngalokho? Ngiyakubonga. Ngiyaxolisa. Ngikumoshela isikhathi sakho. Kodwa ngiyacabanga manje sekuyisona isikhathi sokuthi uqhubekele phambili nempilo yakho. Uthole omunye umuntu. Awukwazi ukuhlukana nami. Awukwazi ukwenza leyo nto leyo. Ngiyabonga, ngiyaxolisa. Emva kwayo yonke into esengikwenzele yona, iyona ndlela ongibonga ngayo le. Nami angizenzanga ngenziwa izinto zakamhlaba maye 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 ngoba lo mhlaba uyahlaba maye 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 ngihawele wesizi lwami ngihawele wesizi lwami nami angisenzanga ngenziwa izinto zakamhlaba ngoba lo mhlaba uyahlaba maye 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 maye. Ukhona nongahambi kahle? Eqinisweni nje malume, nami angazi. Angazi noma kukhona yini okungahambi kahle noma mhlampe futhi akukho. Ukhuluma ngani? Kunento enkulu ekufanele ngikutshele yona malume. Sane, khuluma mani. Ungalokhu wenza ukuthi ngilo ngizibuza ngiziphendula. Awuhlala odabeni. Ukuthi malume, omalume baMlondi bayeza ngoMgqibelo uzoxoxa iy'ngxoxo zamalobolo. Wona lo? Yebo malume. Hey! Wayigogodimbi. Ha, uyayithunga, uyayi. Ayibo! Hey! Hayi. Hawu. Macingwane. Nyanda yemkhonto. Bamba la. Siyabonga. Hey! Hayi sobani thina. Hayi! Kuzinkomo lekhaya. Hayi! Wemame. Wemame. Hey! Hayi! Hey! Ha! Ha! Sobani thina. Sobani thina. Ha! Hayi siyabonga. Themba lami. Ukahle kodwa mama. Ngi-right sithando sami. Indaba ubonani? Ah mama. Asikuyeke lokho. Kahle kahle. Inhloso yami ngilapho ukuzoqinisekisa ukuthi omalume bayeza ukuzovela ekhaya kini ngendaba yamalobolo. Ngiyabonga sithando sami. Kahle kahle angisakwazi ukulinda mama ukuthi ngikubone ukugijima emagcekeni akithi ngokusemthethweni. Wena uyithemba lami, injabulo yami. Ubhukude enhliziyweni yami. Nami ngiyakuthanda Nkosikhona. Ubiza mina ngoNkosikhona. Angikaze ngikusho lokho mina sithando sami. Ubani uNkosikhona? Angikaze ngithi Nkosikhona, ngithe Mlondi mina. Yazi ukuthini? Kungcono ngihambe ukuze ngingaze ngenze into engizoyisola ngayo. Hawu, sithando sami, ngiyacela, ngicela ungahambi. Kube yiphutha nami igama engalazi nokuthi liqhamukaphi lelo, ngiyacela. Ngisilima mina. Cha, sithando sami. Ubani uNkosikhona? Sithandwa sami, angazi nami ukuthi igama liqhamukaphi leli, ngiyaxolisa. Ngiyacela ungahambi. Nkosi Mlondi. Nkosikhona. Nkosikhona. Ngiyakuzonda. Ngiyasiqonda olesimo odlula kusona. Ngiyafisa ukukusiza. Yazi mngani, angazi. Angazi noma kumele ngiwamukele amalobolo aMlondi. Noma mhlawumbe futhi ngilandele inhliziyo yami. Phela mina inhliziyo yami iphethwe uNkosikhona. Mina-ke bengicabanga ukuthi uvele nje ukhohlwe uNkosikhona. Mngani awu understand. Awu understand mngani. Loya mfana mngani ungenza ngibe ntengentenge nje. Yabo uma ngase kuthiwa mina ngiyahamba manje ngiya kuNkosikhona. Ey mngani ngingabuya nje sengenze ngisho izinto ekade ngingazange ngize ngiplane ukuzenza. Kuyekeke kuba ntekenteke kwakho. Kuzomele uqine. Uzokwazi phela ukudlula kulesimo obhekene naso. Nkosikhona. Uzama ukwenzani? Uma kufanele ngikhethe phakathi kokuphila ngaphandle kwakho nokufa, shuthi angife. Kodwa Nkosikhona, awuzami ukuthi uqine phela nawe. Uyiyekele lento ukuthi iphele nje. Ukhohlwe yiyona. Hey, hey. Ngikuzame kaningi lokho kodwa kwenzekeni? Ngoba ngihlulekile. Ngifisa sengathi ngakuyeka kudala mina ukukuthanda, kodwa angikwazi. Angisathandi ukukuthanda, kodwa ngiyakuthanda. Ngoba ukuthanda umuntu akufani nompompo uvele uvule uphinde uvale noma nini mawuthanda. Ngiyazi Nkosikhona. Kodwa kumele uzame ukuthi uunderstand. Understand? Kuyakuphoqa. Mhlawumbe ngakwenza lokho. Kodwa ngeke ngikwazi ukuyishintsha indlela engizizwa ngayo ngawe. Kodwa mhlawumbe ungangilekelela nje mhlawumbe ukuthola nje noma ugesi okokugcina emva kwalokho ngeke ngiphinde ngibuhluphe. Hayi Nkosikhona. Wazi kahle ukuthi lo kiss wakho ushoyo ugcina ususenza senza izinto nje ekade singaplananga ukuzenza. Ngiyacela. Ngiyakuthembisa kulokhu. Angeke kwenzeke ungaphezulu. Kuzoba nje kiss kuphela. Nkosikhona. Okay. Okay. Manje umnyango. Angithi uyangithembisa ukuthi bekokugcina ngci senza lento. Ngathi ngicabanga. Ah, cha. Angikwazi ukuyithembisa into enjalo. Hawu kahle Nkosi. Yazi ngizama ukuba serious la. Kona ngeke ngiqamba amanga. Kuwumuzwa omnandi. Kodwa futhi o-wrong. Lokho-ke nje asikwazi ukukubalekela. Yazi kodwa mhlawumbe singaba naso isisombululo kule nkinga le. Ngicabangani? Imbuzi. Imbuzi. Imbuzi yani? Hawu. Oh. Singakwazi ukuthi sisebenzise imbuzi ukuze sigqibe yonke lento yokuthi sihlobene. Bese emva kwalokho sikwazi ukuthi siqhubeke nothando lwethu. Ngokukhulu nje ukuthula. Kodwa besingacabangi ngani lento sonke lesi sikhathi? Ya. Into emele uyenzeke wena manje. Ngabusasimosha isikhathi. Ngabusapholisa amaseko. Kufanele vele nje ugijime kulesi dididi sakho lesi esithi sifuna ukugijimisa amalobolo lapha kini. Umtshele khansela yonke leya nto le ufuna ukuyenza. Akanalo ilungelo lokwenza leyo nto. Imina kuphela onelungelo lokwenza lokho. Hayi ke umqondo omuhle ke loyo. Angivele ngifonele manje uMlondi ngimtshele nje ukuthi ngicela ukumbona. Umqondo omuhle. Hawu sanibona malume. Ya mshanami. Ninjani kodwa? Siyaphila. Hawu. Bengicela ukubuza malume. Ukhona usane endlini? Cha, akekho. Ngicabanga ukuthi uyobona isoka lakhe. Oh. Okungenzeka ukuthi uyobona uNkosi khona. Ima kancane. Yebo malume. UNkosi khona. Ubani uNkosi khona? Kungani kufanele uyobona uNkosi khona? Hey malume. Cabanga ukuthi ungcono usitholele kuwena kumshana wakho. Usale kahle. Sithandwa sami. Kahle kahle. Omalume abasakwazi ukulinda ukuthi bazovela ekhaya kini ngenxa yamalobolo. Kanti-ke nami sengijahile ukuthi ngibizwe ngumnyeni wakho. Yazi Mlondi, kunento nje ebalulekile bengifisa ukuthi sithi ukukhuluma ngayo. Kanti-ke mama khululeka, konke kuzohamba kahle. Mina ngiyakuthembisa. Mlondi, ngicela unginike ithuba ngikhulume. Ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Okay ma, hayi kulungile. Ungakhuluma. Awuqale ungithembiseki ukuthi uma sengikutshelile lento engizokutshela yona angeke uze ungizonde futhi ngeke uze ungidinelwe. Ukhuluma ngani manje? Uyangithembisa kuqala. Okay ma. Ngiyakuthembisa. Bengicela ukuthi sikhansele yonke into. Mina Mlondi angeke ngize ngisakwazi ukuthi ngiyibophezele kuwena manje, ngishade nawe. Kahle kahle engizama ukukusho la ukuthi ubudlelwane bami nawe sebuphilile. Ha mama, thana uyadlala. Awungitshele kahle Mlondi. Yini engenza ukuthi ngidlale ngalento? Into yokudlala le. Futhi wena uma ungibhekile la ebusweni bami ubona ngathi ngiyadlala vele. Sane awukwazi ukuyenza lento. Uyazi ukuthi wena uyithemba lami. Kanti futhi ngidinga wena eduze kwami. Manje ngizofika ngithini mina komalume uma ngifika ekhaya? Hayi ke, ngebhadi nangesho. Akusidoke eligayelwe mina lelo. Uzobona wena ukuthi uthini komalume bakho. Angithi abakho. Mina ngiyahamba. Sithando sami awukwazi ukuyenza lento. Eyi, Mlondi, awusuke endleleni yami. Sithando sami musa ukuyenza lento. Ngicela ukuthi sikhulume. Ayikho into engisazoyikhuluma nawe mina Mlondi. Ngiyacela, mama. Mina nawe siqedile. Mama, ngiyacela. Yilokho kade ngizama ukusho ukuthi angisakufuni Mlondi. Ngiyacela, mama, Hlukana ngiyacela, namphansi. ngiyacela, mama, Eyi, ngicela sikhulume. usuke endleleni. Eyi. Sani. Sani. Hawu Sani. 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 Uyabona umshana lo? Bhuti. Ukhuliswe yilezi zami izandla. Akuphikwanga bhuti. Kusukela sesemncane ngaka. Futhi ungakhohlwa ukuthi yimina futhi omdala kunawe. Phakade. Hawu, hey, mshanami. Hey mshanami kuyaliveze lo mhlathi mshanami mangikubona. Lalela-ke mshanami, angifuni ukungasho mshanami, cha ngithi nje angibonge mshanami indlela oyiphethe ngayo mshanami, uzube mngaka. Ngiyafunga ngiyagomela mshanami, usisi lapha khona, yeyi ushaya isifuba ngawe. Ngiyabonga malume. Ngiyabonga kakhulu. Oh, malume, sekukhona nje ushintsho oluncane oselukhona. Mawuthi kunoshintsho, shintsho luni lona selukhona manje mshanami, angikuzwa kahle. Ngiqonda ukuthi malume, omalume bamlondi abasezi la ekhaya. Habe. Akukwazi ukuthi kwenzeke lokho njengamanje. Futhi wena ungasihlanyisa le makhanda. Ngiyaxolisa malume. Kodwa mina noMlondi sesihlukene manje. Hayi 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 webhuti awuyilungise wena angithi wena omdala bhuti eyakho ke la hayi ngeke hayi. Hayi, ngicela ukuthi nehlise umoya bo malume bami. Amalobolo wona aseza asendleleni. Kuphela ke nje ukuthi azobe engasaqhamuki emndenini kaMlondi. Habe. Kodwa wona ayeza malume. Ah bhuti ngeke ake ngigxile lapha kulozolo bhuti hayi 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 lena yabashana bhuti izongimangaza. Hawu. Ithi ngabankulu ingabi sazekeka. Impela bhuti, impela bhuti ayizikeki le. Hayi hayi labashana. Hayi bo wedade. Iya ngaphi indlela? Sawubona. Ngiyaxolisa kodwa bengithi ngizobheka uNkosikhona. Nkosikhona. Yini le ngaka usuyidinga kuyena kusa nje? Yazi uma kuthiwa benguwena. Hey ngabe ngishaya amahloni nami. Bhuti angiqondi ukuthi ukhuluma ngani. Ukulingisa lokhu kusho ukuthi kahle kahle into yakho. Ngoba wazi kahle amhlobo ukuthi ngikhuluma ngani. Awungixoxele. Ufika njani ubuthongo wena? Uzazi kahle uhlobonga nomneweni. Ulale nje ubuze ukuthi quthu. Kodwa ke iyodwa into engifisa ukuthi ungenzele yona. Yazi uma ngikubheka uvele ukuthi angiphalaze ebomvu inyongo le. Uthi uthatha isishwaphana sakho lesi uphuma uphele la magceni kababa. Ngingaphinde ngikubone nangelilodwa ilanga leli. Yazi ngihlulwa nakukubheka. Usamile usangibuka. Awufuni ukuhamba. Wesanelisiwe. Akungenze mshanami ngiqondisise kahle. Usho ukuthi wena mshanami umonqozana nabafana ababili ngesikhathi esisodwa. Hawu cha malume akusikhona lokho. Ukuthi nje yonke lento ihlangahlangene malume into ongeke uze uyiqonde. Kodwa mshanami kwenzakalani ngawe? Ngakube iyona into oyifunayo ukuthi yenzeke le? Webhuti lana bhuti lento isobala njengezinqa zesele. Uyabona lona akazazi ukuthi ufunani lona bhuti. Kwayena udidekile bhuti lona. Yehlisani umoya. Ukuthi lo mfana athandana naye owakaMchunu akusho lutho. Ngakube iqiniso le ilizwayo? Yehlisani umoya. Lento le musani ukuyithatha ngehaba. Niyazi ukuthi abantu abathandanayo ababiza isibongo esifanayo kuyavaleka ngembuzi. Kuyokwenza lokho ngifile mina. Uphansi bhuti. Lezi ngane lezi bhuti zisigibele emakhanda. Niyadakwa nini? Hayi angivumi lena. Yenzeke lana emaphakadeni lutho. Lutho. Kodwa kugula inhliziyo yami. Ekugcineni sofikile. Bengisakwazi ukulinda. Ngabe bathini omalume bakho? Balivumela uthando lwethu? Yazini, sithando sami, ungakhali. Nginethemba soyithola indlela. Angizivumele noma ubani ukuthi ahlukanise. Hayi bo, Nkosi khona. Sekumele samukele manje ukuthi lento yami nawe ayiyindawo. Ngoba ngaphandle kwezibusiso zabo lokho kusho ukuthi sophila ngesiqalekiso. Nezingane zethu ngisho isizukulwane sethu nabo bazophila ngalesiqalekiso. Kodwa sithando sami, Cela ungangibizi kanjalo. Kusukela namhlanje ngizokublocker ngikudelete. Bese ngiyahamba ngiyale kude. La ngiyoze uphinde ungibone khona. Akuqondile lokho sithando sami. Nkosikhona, kunini ngikutshela ukuthi asiyeke lento? Nkosikhona. Cela ume. Ngiyakuthanda Nkosikhona. Futhi ngizohlezi ngikuthanda. Ngiphinde ngikukhumbule. Kodwa bekumele ukuthi siyenze lento. Iyona into elungele wonke umuntu le. Umuntu wokuqala omuhle kunabo bonke sengingahlangana nabo. Isizathu nje esingenze ngithole sengila bengifuna ukukuncoma nje kuphela. Ngiyabonga. Fethu angeke ngikwazi ukuthi ngikuthanda ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumpe lelo gama seliphule kakhulu inhliziyo yakho. Into ebengiyifisa nje ukuthi mhlawumbe sazane kangcono yabo, mhlawumbe ungitshele igama lakho konke nesibongo sakhona uma kungenzeka, ngiyacela. Igama lami uSanelisiwe wakwaMajola. Hawu, sekwenze njani? Ngabe sekukhona okungalungile engikushilo? Ya, empeleni cha, akukho. Ngiyajabula ukwazi lezi. Kahle kahle sihlobene. Mina nguNkosikhona waMchunu. Hawu. Ngempela. Lokho kusho ukuthi wena umfowethu mina ngudadewenu. Yeah. Kanti futhi ngidinga wena eduze kwami. Manje ngizofika ngithini mina komalume uma ngifika ekhaya? Ngebhadi ngisho. Akusidolo ebhayini. Uzozibona ukuthi uthini. Angizwa bakho. Malume ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngakho konke. Siyosala kahle. Sengiyahamba.